namhlanje ebusuku sithi fika wena Nkosi engcwele. Siyabonga babona amandla onke amandla akho. Siyabonga ukuthi usukhona wena Nkosi engcwele. Vunguza babona amandla onke endaweni yakho. Ngibe mncane mina ube mkhulu wena. Ngibe mncane mina ube mkhulu wena. Ngibe mncane mina ube mkhulu wena. Siyabonga moya ngcwele. Siphakamisa udumo nenkazimulo kuwe ngoba zikufanele. Sithi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Hallelujah. We may be seated in the presence of God. Hallelujah. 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 Ngithathe ithuba lokubingelela uDr. Gumbi ubaba wethu osikhulisayo enkosini. Hallelujah. Ngibingelele ubaba wala ekhaya ngegama elihle lomfowethu Jesu Kristu. Abefundisi bonke ngokukhethekile ngegama elihle elomfelo wami uJesu Kristu. Hallelujah. Ngibingelela ibandla ngokukhethekile ngegama elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Angina mahloni nganoNkulunkulu. Hallelujah. Kunento ethi dumisa uNkulunkulu. Ngizoba mncane kodwa kunento ethi asimdumiseni uNkulunkulu. Konakele emhlabeni kodwa kaNkulunkulu umuntu akamphakamisi. Akamnikeza indawo yakhe. Hallelujah. Usekhona yini ofuna ukumdumisa? Usekhona yini ofuna ukumdumisa? Usekhona yini ofuna ukumdumisa? Hallelujah. Sesabulawa ama-rituals nokuthi umthetho uthi size simise ngisho nesikhathi sikaNkulunkulu. Hallelujah. Akhona ama-intercessors la ekhaya. Yakhona ama-intercessors la ekhaya. Asinikezeni uNkulunkulu okumfanele bangcwele. Sithi sidla kodwa yena sesimiyenze ipriority. Hallelujah. Hallelujah. Asizelanga ushila phela. Size lo mdali weinsuku. Ogama lakhe linguJehova. Hallelujah. Awusilinde babumanqele. Angizukucula. Uma uyazi indawo yakho uzoyithatha. Uma uyazi indawo yakho uzoyithatha. Mandere bosha ketere bosindere bebe. Sikere bebe shandere baba. Bebe sendere boshitere bebe ya. Hey! Jesus! Hey! Jesus! Shantarabo. Hallelujah! Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Alikho elinye. Alikho elinye. Alikho. Alikho. Ufanele ukubongwa wena. Ufanele ukudunyiswa. Siyabonga sikhonela. Siyabonga nsibekezinye. Siyabonga Jehova. Siyabonga Jehova. Asendeye. Ukhona!
Hallelujah. Hallelujah. Hayi ngingamane ngibe popular emazulwini. Kodwa ukuthobela umthetho wakhe ngizothobela. Hallelujah. Hallelujah. Indaba yami namhlanje ngizokhuluma ngesikhonyana. Ngizokhuluma ngani? Abalimayo bayazi ukuthi once angena ensimini yakho alukho uvuno kulolo nyaka. Into eyodwa nje. Abafana bathi mabakhula mama bekuyinto abahamba bezikha. Kodwa uma siwa nje sake safohla sangena ensimini. Khohlwa isivuno. Isikhonyana. Sizofunda ngizondlala ngizoba mfishane kakhulu. Ngoba seqedile. Hallelujah. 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 Jesus. Incwadi uGenesis chapter 17. Kodwa la siyohlala khona ku chapter 18. Kodwa kuhle ukuthi sometimes ukundlale kuze singalahleki. Hallelujah. Ngingane yomweqa uSizulu sisho njalo ngeqwa. Abaziyo bahlale bethi uma ngabe weqile uwena ogulayo. Mina kunekhehle lalingeqa. Hallelujah. Ngikhulu kuyoze kube semaphakadeni ngikhuluma le ndaba. Ngoba ngithi mase ngimile ngibuka ifull circle ipheleliswa. Ngokuthi ngime la ngime khona. Hallelujah. Wayengeqa umkhulu. Ngimncane. Kwazanele location eBrighton. Normally uma weqa something wena sukuthatha amabhadi. Hayi mina kodwa wami ukweqwa wayelahlela izinto. Hallelujah. Hallelujah. Wayelahlela izinto. Ekuzothini inkathi sibancane ungazinaki. Kodwa ebudaleni bakho zivuke. Ngoba wongayiqiwa inanoma ubani. Wongeqiwa izinyanga. Kodwa woqiwa indoda ehamba noNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyolibonga njalo lolo suku omkhulu. Ingakho ngisho ngithi ingane yomumeqo. Hallelujah. Jesus. Genesis chapter 17. Sizoqala kuyo uverse 1. Ukuthenjiswa kuka-Isaka. U-Abraham eneminyaka engu-990. uJehova wabonakala ku-Abraham. Wathi kuye, "NginguNkulunkulu uSomandla. Hamba phambi kwami ungenacala." Athi uNkulunkulu ku-Abraham, hamba phambi kwami ungenacala. Lithelini uhumusho, walk before me and be blameless. Hallelujah. Indaba yanamhlanje sekutheni baningi abahamba phambi komuntu. Kodwa abanalo yini icala or bona zikhona abayifihlile. Kodwa sibona uNkulunkulu evela lana uthi hamba phambi kwami ungabi nacala. Qhubeka sisona. Mama, Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe. Ngikwendise kakhulu. U-Abrahama wayesewa ngobuso bakhe. uNkulunkulu wakhuluma naye wathi, "Bheka, ngokwami isivumelwano sami kuwe. Uyakuba nguyise wezizwe eziningi." uma usowuhambile ngokwethembeka phambi kwakhe, uNkulunkulu then makes a covenant with Abraham. Akayenzanga before ekhipha instruction. Uthi hamba ueqotho ngoba mina uNkulunkulu ngizokwenza lokho. Hallelujah.
Qhubeka mama wami. igama lakho alisayi kuthiwa uAbrahama, kepha igama lakho liza kuba nguAbrahama, ngokuba ngikwenzile uyise wezizwe eziningi. Ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho, ngikwenze isizwe kuvele namakhosi kuwe. Ngiyakumisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe nenzalo yakho emva kwakho ezizukulwaneni zayo, sibe yisivumelwano esiphakade. Ngibe nguNkulunkulu wakho nowenzalo yakho. Amen mama, ngiyabonga. Uthi uNkulunkulu windoda ena 99. Ngizobusisa izingane zakho. Una 99. Hayi bangcwela maybe anizwe. Una 99. Uthi uNkulunkulu ngizobusisa izingane zakho nesizukulwane zakho zizoba amakhosi. Hallelujah. Hallelujah. Sisasenjalo ke mama, ngicela bese siya ku verse 17. Kodwa siqale ku 15. uNkulunkulu wathi kuAbrahama, uSarayi umkakho awusayi kumbiza ngegama lokuthi uSarayi, kepha igama lakhe alibe nguSara. Ngiyakumbusisa, ngikunike indodana ngaye. Yebo, ngiyakumbusisa abe yizizwe, uvele kuye amakhosi abantu. uNkulunkulu ukhuluma lana nendoda ena 99. Ukhuluma nendoda ayithembisa ukuthi izoba nengane azombusisa ngayo. Le ngane izovela from unkosikazi ona 90. Uma bekhona onesi leyo nto leyo does not make sense. Ngoba usedlulile isikhathi sakhe sokuthi angakwazi ukuthi abelethe. Hallelujah. Uverse 17 uthini ma? uAbrahama wayesewa ngobuso bakhe, wahleka. Wathi enhlizweni yakhe, oneminyaka eyikhulu uyakuzalelwa na? uSara oneminyaka engama-90 uyakuzala na? Amen ma. Lithi iBhayibheli wenzani uAbraham? Hayi awumtshele lo phambi kwakho ukuthi wenzani? Wayesewa Wahleka. Hayi bangcwele. Wahleka. Ngoba naye uyayibona ukuthi cha. Lento ubaba ayikhulumayo it does not make sense. Ngisho noma sesibadala mkhulu, kuyenzeka ukuthi nikhuluma izinto ekuthina esithi masizibheke sithi kodwa mkhulu uyazi ukuthi ngineminyaka engaka. uAbraham wayesesondele phela yena ku100 years. Unkosikazi wakhe wayena 90. Ingakho ehleka. Uhleka ngoba uyazi ukuthi it is impossible. It is impossible ukuthi kungenzeka ukuthi ngibe nengane. Yingakho uma sifunde eBhayibhelini siyazi ukuthi uSara wathi esebona ukuthi isikhathi siyahamba, wayesetshela uAbraham ukuthi wena ngena kuHaga ukuze uzoba nalendodana okudala uyifuna. Ngoba thina singabantu siyasithanda ukuzithathela ama decision. Kanti omdala wensuku naye unohlelo lwakhe. Hallelujah. Verse 19 ma. uNkulunkulu wathi cha, uSara umkakho uyakukuzalela indodana. Uyakubiza igama layo ngokuthi uIsaka. Ngiyakusimisa isivumelwano sami nawe, sibe yisivumelwano esiphakade nenzalo yakhe emva kwakhe. Amen. Siyakhumbula ukuthi earlier on uyatshelwa lana uAbraham ukuthi uzoba nendodana. Lithi iBhayibheli wahleka. Asiye mama ku chapter 18. Bese sithi ku verse 1 ku chapter 18. Abraham wathatha uIshmayeli indodana yakhe nabo bonke
ababezelwe endlini yakhe nabo bonke ababethengwe ngemali yakhe, bonke abesilisa phakathi kwabantu bendlu ka-Abrahama. Uxoloma, chapter 18 verse 1. UJehova wabonakala kuye ngase-Maokeni aseMamre, ehlezi emnyango wethende ngesikhathi sokushisa kwemini. Waphakamisa amehlo akhe, wabuka, bheka, amadoda amathathu ayemi phambi kwakhe. Wathi ukuba awabone, wasuka emnyango wethende, wagijima ukuwahlangabeza, wakhothama. Wathi, Nkosi, uma ngifumene umusa emehlweni akho, mawungangidluli encekwini yakho. Makulethwe ingcosana yamanzi, nigeze izinyawo zenu, niphumule phansi komuthi. Ngizakulanda ucezu lwesinkwa, nithokozise izinhliziyo zenu, andukuba nidlule, njengokuba senifikile encekwini yenu. Athi yenza njengokusho kwakho. U-Abrahama waphuthuma ethendeni kuSara wathi, sheshisa uthathe amaseya amathathu, empuphu ecolekile uyixove, wenze amaqebelengwane. Abrahama wagijima waya ezinkomeni, walanda ithole elihle nelinonileyo, walinika encekwini, yashesha ukulilungisa. Wathatha amanganga nobisi nethole abebelilungisile, wakubeka phambi kwawo, wema ngakuwo phansi komuthi, adla. Athi kuye, uphi uSara umkakho na? Wathi, nangu ethendeni. Wayesethi, impela ngiyakubuyela kuwe emva komnyaka ngalesi sikhathi. Bheka, khona umkakho uSara uyekuba nendodana. uSara wakuzwa lokho esemnyango wethende ongasemva kwakhe. Ngepha u-Abrahama noSara basebegugile, beneminyaka eminingi. Kwasekuphelile kuSara okwabesifazane. Sara wahleka phakathi kwakhe wathi, lapho sengimdala nenkosi yami igugile, ngiyakuba nalejabulo na? Jehova wathi ku-Abrahamu, uhlekeleni uSara ethi imbala, ngizakuzala ngimdala na? Kukhona into emahlula uJehova na? Ngalesi sikhathi emva komnyaka ngiyakubuyela kuwe, uSara abe nendodana. uSara waphika wathi, angihlekanga ngokuba wesaba, kepha wathi cha, uhlekile. Amen. Baba, izwi lakho limnandi, lingubudla okusinothisayo, umculo omnandi endlebeni zethu. Siyabonga baba namandla onke, masikuzwe ukhuluma ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Lithi iBhayibheli ku-17, uNkulunkulu ukhuluma noAbraham uthi, hamba upright and I will establish a covenant with you. Amthembise izibusiso kwisizukulwane sakhe, kwingane zakhe nesizukulwane sakhe. Amthembise ukuthi wena uzoba nayo indodana. Athini uAbraham ahleke. Nkosi, ahleke uAbraham. Ivele futhi inkosi ngobuthathu bezulu in a form of 3 men ku chapter 18. Uhleli kuyashisa, ngiyacabanga uthi ehleli bafike ahambe akhothame akhulu realize ukuthi uNkulunkulu lomvakashele. Hallelujah. Uma esebanikezile konke lokhu bekedinga ukuthi abanikeze kona, kuyabuzwa ukuthi uphi uSara. Uthi uSara ukhona, akhuluma uNkulunkulu ukuthi ngalesikhathi kulonyaka ozayo, ngalesikhathi kulonyaka ozayo nizozalelwa indodana. Wenzani? Uyabona mkhulu, ngiyacabanga ukuthi uma izwi likaNkulunkulu likhuluma noAbraham okokuqala ehleka ube prophet,
kodwa engekho aware ukuthi uyaprofeta. Ziningi izimo esizithola kuzo thina singabantu, sikhuluma amazwi kodwa singekho aware ukuthi sikhulumani. Kodwa mase sifika isikhathi sokuthi lokho sikukhulumile kwenzeke, sifane noSarah siphike. Nkosi. Ubengekho uSarah nkathi uNkulunkulu evela kuyo kokuqala. Hallelujah. Kodwa siyabona lana uAbraham uyahleka. Uthi uNkulunkulu esemvakashele futhi. Babuza ukuthi uphi uSarah. Kushiwo ukuthi ungakuphi. Liphumizwe ukuthi ngalesikhathi kulonyaka ozayo uzozalelwa indodana. uSarah aconfirme lokhu okwenziwa umyeni wakhe engekho. Angazi noma niyangizwa. Wahleka uAbraham. uSarah maseliphuma futhi izwi, uSarah uyaconfirma lokho kwasekushiwo. Igama elithi Isaac lithi for God has made me laugh. Bekungakashiwo ukuthi ubani igama lakhe. uNkulunkulu bekungakashiwo. Uhleka nje kanti uprofeti igama lengane yakhe. Ukubonisa ukuthi ngempela lento ibingahlelwanga ngaleyo ndlela leyo. Uma izwi selikhulunywa kunkosikazi wakhe, nonkosikazi wakhe uconfirma isiprofeto esaphuma yena engekho. Lithi izwi laNkulunkulu uzombiza ngokuthi uIsaac. Uma ucheka ukuthi uIsaac, it means laughter. Kodwa ke nako ke babongihaba ukuthi uma umoya oyingcwele ufika uthi uhlekana, that means uyabuza ukuthi uconfirmelana. Wathi ayamconfirmanga. Zingakho izinto wena oyishilo kuthi uNkulunkulu maseke fike kunikeza uthi ayangizange ngicela. Higher grade. Zingakho baba mina ngiyacela ukuthi you must just give me joy everlasting. Akukhiphe kulomsebenzi lobu complainer ngawo. Ngakusasa bosuthi kodwa uNkulunkulu angithanda. Kanti awuboni wena ukuthi bekuphendula into zakho. Ngoba wena ulindwe impendulo efunwa uwe. Awuyifuni lephume emazulwini. Hallelujah. Kodwa indaba yami ayikhola bengisadlula nje. Indaba yami ikulo mama lo ona 90 ozotshela ukuthi uzobeletha ingane. Ngithi mkhuluna namhlanje ngabathatha ososcience ngibagcwalise la eGNF eMbalendle bazokutshela ukuthi it is impossible. Probably maybe mangabe besikhuluma ngomama ona 50 beyikhona into esingayenza, but lo una 90 there is nothing that we can do. Kodwa I am here to tell you today ukuthi konke okudliwe isikhonyana kuzobuyiselwa kuwe ngesilinganiso esihle. Hallelujah. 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 Sengiqedile njalo. Iminyaka kaSarah yayisendliwe isikhonyana. Iminyaka kaSarah yasihambile. Ngithe uma ngiqala ngathi isikhonyana uma sesingenile ensimini yakho, hey, ukhalo maye. Ukhalo maye. Hallelujah. Kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu ngesilinganiso. It will be a good measure. Pressed down, shaken together, and it will be running over. Wakuthatha angeke azakuthatha kushiya umama ukhawaka uyazi ukuthi ushadile. Nashada la yenza covenant nobabili. Ngeke azokuthatha akuhambise endaweni amshiya. Uzokuthatha naye nosapho lwakhe. Hallelujah. So uma ekhuluma about running over, yabo uthi Joshua, as for me and my house. Hallelujah, bangcwele. As for me and my household, we will. Uma uyoseva, awushiye umndeni wakhe ekhaya. Uthatha bona bonke. Liqhamuka ikhanda lekhaya lime. Zithi usiso mayifika. Uthi uNkulunkulu it will be a good measure. Thank you Holy Spirit. Uthi it will be a good measure. Uyabona iproblem ukuthi sonke masihamba
sifuna ukuyiphakela ngoba usisinomsakalidli ithanga. Kungenzeka baba ukuthi ibuffet uma isibekiwe uma efika usisinomsa ezophaka ngisemva kwakhe kusela ama drumstick amabili sisibongile. Uma kufuneka liphake bese acabanga konje kunalosiso semva kwamthinga imshiyele. Shibu siso zakho wena ngoba ucabangela usemva kwakho. Idla akukwanele wena. Khohlwa usemva kwakho. Awubizwanga nayo. Ubizwa wethu wena. Jesus! Ngoba uyothutha uyaphaka uyashiya. Umshiyele i-catering company iye phansi kwetafula ikhipha amanye ama-drumstick usushodile wena. Hallelujah! Phaka wenele. Phaka wenele. Ngoba mhlazane efika umyeni. Akayi kuyonithatha nobabili. Niyothi nilele embhedeni owodwa. Ahambo yethu. Hallelujah. uNkulunkulu ngibonisa isibonakaliso baba. Hallelujah. Uthi yimina engiphakayo manje. Yimina engiphakayo manje. Yimina engiphakayo. Kodwa kudingeka ukuthi uhambe ngendlela ukuze uzothola isilinganiso esikufanele. Akusibo bonke abantu abayophakelwa. Akusibo bonke abantu abayothola isilinganiso. Jesus! Uyanqabela ukuthi uhambe ngendlela. Uhambe ngokuthembeka phambi kaNkulunkulu. Hey, uhambe ngokuthembeka phambi kaNkulunkulu. Uyothuma ukufika. Athi a good measure. Hallelujah. Hallelujah. Khohlwa abanye abantu. Ilanga lakho namhlanje. Isikhathi sakho namhlanje. Catering company yasemazulwini. Ichef uNkulunkulu uqobo lakhe. Uyazi yena ukuthi ubeke kuphi kuhle. Wena konke ukuthi uhlanze geza izitsha zakho. Ngoba ngeke akwazi ukuthi aphakele izitsha ezingcolile. Geza izitsha zakho. Hlanzeka phambi kwakhe. Ufana naleyo ngubo leyo othi ufuna ukuyigcoka eqolekile. Fana nayo. Uthi uma ufika akubheke uNkulunkulu. Athi you faithful servant. Akubuze. Athi Joshua, woten, what he asked for me and my family, we will worship the Lord. Akakubusisi wena wedwa. Ubusisa wena. Ingane zakho. Ingane zeingane zakho. Lesilinganiso esihle. Angeke zakurobhe. Angeke zakuthi cabangela abanye abantu. Uyokunikeza lokho okufanele. Usuwena uyokhetha ukuthi ushiya kuphi. Kodwa yena uyokunikeza lokho okufanele. Uyabona uthi uNkulunkulu kuJeremiah uthi I will restore all. Akho mama westokfela la. Baba mfuke uNkulunkulu ufake i-apron yamazulu. Umi. Hallelujah. Uthi next. Wathi ngiyambona ubabkhumbe efika. Ufika noma mkhumbi. Nangu uSibo uyangena. Nangu uNomsa uyangena. Nangu uBhutwa uyangena. Bathi mabafika. Iphakama indoda kaNkulunkulu ithatha indawo yakho njenge leader of the house. Umndeni wakho umlandele.
athi uNkulunkulu khangeza kumbi akhangeze athi umekhangeza athi it is a good measure athi umemphakela ngoba sekuyachichila kuchichimela kumamkhumbi kuchichimela ingane zakhe kuchichimela kwalisethi akekho ngathola wonke uyathola umuntu ngoba uNkulunkulu uthi it will be running over uthi it will be running over a good measure pressed down together baningi kosaka la ama ngabe ucabanga ukuthi ngikhuluma ngengane uyilahlile baningi osara noAbraham ominyaka yabo seyadliwa isikhonyana kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi fear not phakamina athuthulani gandlela ziyabuyisela izinto konke okudliwe isikhonyana kuzobuya kuphinde uthi it will be a good measure pressed down shaken together and running over sikhonyana sidle your emotional well-being sikhonyana sidle isikhathi nomyeni wakho sikhonyana sidle isikhathi nomntana wakho sikhonyana sidle ama-finances akho ningithole ngahlela ngibona laba abaprofetha kanje cha ngikhuluma izwi haleluya sikhonyana sidle kwasana kodwa uthina omdala weyinsuku uthi wena ngamandla akho usuzenzele waze wacela manje ukuthi uHagari akuzalele yabona ingaba uzange umcele bona ngabe ngenzani linda mina namhlanje ivuliwe irestaurant kodwa asisebenzi ngebuffet lana ulinda umnikazi ophekile oyenze show ukuthi izithelo zitshalwa ngendlela efanele uyena ozokuphakela ngesilinganiso esihle hallelujah hallelujah oh Jesus unesikhoma sezinyembezi babumthweni kunesikhoma sezinyembezi kunesikhoma sezinyembezi ungasapholisa amasela ungasaphuboza the threshing floor is open ziyabuyisela into zakho ziyabuyisela into zakho ziyabuyisela into zakho ziyabuyiselwa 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 tata Jesus bakhona abafundisi abazokhuleka nani okwakho nje ukuthi uthathe isinqumo namhlanje ukuthi babunyaka usasemusha lungisa inkambo yakho mangibilandele eduze inyathelweni ngoba wena ngeke wangiholela ophansi uma khona ovumelana nawe uma khona uthi namhlanje Satan ushwabile ugcine ngo-2015 unyaka omusha lo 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 hey sondela ngaphambili yebo uyithole kushila phela yebo uyithole kubaba umthweni yebo uyithole kubaba umhawu itholakala kumdala weinsuku yena yedwa don't get it twisted asinawo thina amandla uNkulunkulu yena yedwa ukhona ufuna ukukhuleka ukhona ufuna ukuyisana into zakhe namhlanje waza ngaphambili bakhona abafundisi namhlanje bebelindelo nalosuku ukuthi ngeke sidle sisodwa
wozani nani nizothola kwenu isilinganiso esinifanele ngegama likaJesu. Bafundisi bami, ngicela nize ningisize. Khumbula umthetho ukhishini ukuze uzithole zonke ngesilinganiso esikufanele. Hamba ngokwethembeka, hamba ngokwethembeka. Mashanda rabusa Jesus mashekere bebebesa. Yebo mama, yizo zona. Yebo. Uyabona ukhona umehluko phakathi komuntu owomile nomuntu ofuna ukunatha nje amanzi. Umuntu omela amanzi esikhathini la amanzi entulile khona akanasikhathi sokubheka ukuthi ikomishini iclean or alinto clean. Uyaphuza uzodila nokunye later. Ngizama ukuthini ungazibuki bese ucabanga ukuthi wena ufanele. Ukhuluma nawe qobo namhlanje uNkulunkulu. Ukhuluma nawe qobo namhlanje. Iyamkela. Kodwa kufuneka wenze i-decision ukuthi uNkulunkulu, I will walk upright. So that you may establish your covenant. Uma ngabe wena boyitela ukuthi kanjani kodwa ngoba ubaba akekho ekhaya. Ukhona ubaba igama lakhe loNkulunkulu. Hallelujah. You are not alone. You have never been alone. Today is your day. Lelo ulokulikhuleke lifikile ke namhlanje. Mali ngakuphunyuka selifikile. Uzoprofetha izinto ngempilo yakho. Ungahleki mase zifika. Ungaphiki mase ifika. Uzithathe ngezandla zombili. Rabashakari babayana Riba baba sakari paraboye Onda rabasita rabaya Lara baba bayaka mataraboye Yeke baba basita Robo baba shaka Manda baba bayaka raboye. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mama, Jesus. Fire! Fire! In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Ziabuiserwa. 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 2016 is the year of God's favor. Ikata ka Jehova. Sifes wa mpilo yako. Yakama na Joshua. Yakama na Maria. Ikama simasimisha. Amakimoni. Lord, we thank you. My God. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Master. Lord, we need to praise and the glory. My Jesus. Atangeke wenzeke kodwa siyabonga uyenzeka
Baba Shatara Babosika Yolomo. Thank you, Jesus. Mondala Baboshika Tarababosi Element. Thank you, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Mantora Baba Shatala Baba Sikaya Lamanda. Rabba Baba Sandala Babosikaya Lamanda. Arababo Shatara Baba Baba Shikatori Babosia Lamayanda. Rababo Shikatori Babosikaya Lababosia Lamanda. Siyabonga uNkulunkulu wethu Shandala ubuso bethu buyabuya amandla siyandisa we are sorry we are moving higher more than eagles Lord we are walking and not getting weary we are running and not getting tired Baba siyabonga Baba simnikudumo Baba sitangekho njengawe sisine phambi Baba sizokwakhela Baba sizothatha Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, My God, my Jesus, Holy Spirit. Oh, Jesus. Ungenzeke ebantwini kuyenzeka isisu esingabaphi kodwa siyabapha amabele angenisaka ayaqala yancelisa ongasebenzi kuqala uyasebenza ngegama likaJesu ngegama elinamandla. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mandala Baboshikaya la Mandala Babosi. Thank you, Jesus. Yes, Lord, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Spirit of God. Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mantara Baba Shatara Baba Sikaya. Ngicela wonkozela phambili aphakamisa izandla. Ngisho lomthandazo Nkosi uJesu. Ngiyabonga. Izinto zami zibuyile. Okudliwe uSathane, okudliwe isikhonyane. Ngiyabonga zibuyile. Moya ogcwele ngisize. Ngihambe phambi kaNkulunkulu. Ngiqondile. Blameless. Baba wethu oyingcwele sikunika udumo sithi uphakeme Baba senza this covenant yokuthi kulonyaka ka-2016 siyohamba phambi kwakho siyohamba siqondile egameni likaJesu waseNazaretha. Anoshayela uNkulunkulu wethu izandla. Hayi anoshaya izandla, anoshaya izandla. Siyacela kakhulu ukuthi njengoba namhlanje seday sikuzobeka izandla sisaze nespeaker sesibili manje ngizocela nibuyele phansi nihlale phansi sinikeze ispeaker sesibili nasiqedile don't worry tshela ubakho othi makhe siyobekwa izandla ugcwele
ukufundisa obheka kulo Jesu asethulele isifika sethu ayalikho Praise the Lord. Hallelujah. Ake sithandaze babongcwele siyabonga ukuthi wena uyasithanda. Uyasazi usibizile ngamagama ethu. Singabakho siyabonga baba wethu ongcwele ukuphathwa esakhe isandla athohlabelela kahle asiyise ekhaya. Siyabonga baba wethu sikunikeza udumo emagameni onke siwaziye lakho Nkosi lingefaniswe nalutho emagameni. Siyakunikeza udumo ebusuku ngoKristu Jesu umNaziri ongcwele kaThixo. Amen. Hallelujah. Uthi umhlabelele siuhlabelela njengamanje alikho igama elihle njengelakhe. Hallelujah. Athi untokozo mbambo emagameni onke esiwaziyo elakhe lingefaniswe nalutho. Alibonga igama lika Jesu. Ngiyabingelela abazalwane ubaba udokotela uGumbi egameni lika Jesu nomama engekho. Ngiyabingelela yonke i-team ka Amen usekhona. Ngiyabingelela usisishila esaqeda ukusuka la. Ngiyabingelela bonke abefundisi bonke nje abakhona abomama abobaba abosisi obhuti Super Church phezulu egameni lika Jesu ne-team ka GNF kanye nomphathi wohlelo egameni lika Jesu. Amen. And I promise you I won't be long. I'm going to be very short. Hallelujah. Ngizothi mina usuzamukelile izinto uNkulunkulu aqeda ukuzikhuluma manje na aqeda ukusinikeza zona ungafi ungakaziboni. Ngithi mina lezi zinto uNkulunkulu aqeda ukukunikeza zona manje don't die ungazibonanga. Kulwele ukuthi Nkosi angeke ngife izinto ngithembise zona ngingakaziboni. Ngoba wena uyena umqambi manje ukuthi ungathembisa ungenzi. Alibonga igama lika Jesu. Ngizothi mina ke musukufa ungakaziboni. Ngiyangizwa bazalwane. Kulo 15 minutes ngizothi musukufa ungakaziboni izinto uNkulunkulu akakunikeza zona. Ngoba akakunikezela ukuthi ufe nazo. Ngiyangizwa bazalwane. Ukunikezela ukuthi uzibone ngamehlo here on earth. Alibonga igama lenkosi. Because we were not created to die but to sleep. And you choose to sleep. You decide to sleep. But you don't choose to die. Aningizwa bazalwane. Uyakukhetha ukulala. Kodwa ukufa ukhethe. Alibonga igama kaJesu. Niyangizwa bazalwane. We were not created to die but to live forever. So don't die izinto zakho ungakaziboni. Ungavumela ukufa kukufika ungakaziboni izinto zakho. Ngiyangizwa bazalwane. uNkulunkulu mayedala umuntu uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze abuse afane nathi. Zintathu izinto umuntu adalelwe zona. Ukufana noNkulunkulu, ukubusa nokufuza. Alibonga igama lenkosi. Wonke umuntu ufana noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umoya. Alibonga igama lika Jesu. So wonke umuntu uyafana noNkulunkulu spiritually. Angangiphela mina nangabe ngingawa njengamanje. Ngiwe nje laqini phansi. Bazothatha uNtungo bafonela unkosikazi ekhaya. Bathi mama uMthelezi ubaba usehambile.